Amakhulu amaqembu ezingoma zikaShameni azoba ingxenye yomkhosi Wengoma Kazwelonke ozokuba seThekwini mhla zintathu kuNhlangulana. Kulokhu le ngoma izobandakanya nehholo labaculi bakaMaskandi. Ukuzwa kabanzi ngalo mkhosi sixoxisane nelinye lamagoso engoma Kazwelonke uSandile Khalamfazi Mvilakazi. Likhulu-ke isasasa, likhulu nje everywhere la uhamba khona uyezwa abantu bekhuluma ngale ngoma. Maningi amaqembu akhona mhlambe ukukha nje phezulu ngoba akake isifundazwe. Sinawo amaqembu emahlabathini uLundi afana nomshoshaphansi ezo face to face, akhona izigi zezulu, bakhona izihobho zelanga, uhambe komnambithi uzofica umfulongashi, uye eMsinga uzothola isinyama sikahlathi, uye eBergville uthole kaSadamu, uye eHluhluwe uthole ezasemdletsheni, uye eShowe uyothola isangena, uye eMandeni uyothola kaMthakashana. Bakhona nabesifazane phakathi, khona uTeam Blue oqhawekazi abaseThekwini. Ngonyaka ophelile kwabhekwa nje amaqembu lawa angazi ukuthi ajwayele ukubonakala, kwaphikhwa nje wona kuqala akwazi ukuqala lo mcimbi. Kwase kuthi kulo nyaka ngenxa yokuthi ngonyaka odlule awakazange ukugida onke amaqembu, kwase kuthiwa kulo nyaka asiwagcine onke lawa.